Ngiyanibingelela wayidala zamdala. La ngithi angizokhuluma ngomehluko okhona phakathi kokwesaba umdali engibiza ngokukhonza umdali. Okumele kube ngokwezidalwa zonke kule naka lapha phansi. Kube khona-ke lokuthiwa uba umlandeli. Uma uhlukanisisa kahle ukwesaba umdali funa kuvele nabantu ababengembili abeze emva kwalokho sebengabalandeli balowo muntu. Loko sekuhlukile nje ngoba lo enithi uqale indlela ebengasumlandeli wamuntu. Noma ngawubani, noma kuyi-Hinduism endala nazo zonke iy'nkolo, noma ngabe kuyi-Buddhism, noma ngabe kuyinkolo yabaJuda, i-Judaism, noma ngabe kukuyi-Christianity yamaKrestu, noma ngabe kukuyi-Islam yama-Muslims, ama-Arabs. Umlandeli kahle hle akupheleli kwesaba kwakho umdali because ulandela okwashiwo yilona. Kanti umuntu uma ekufundisa fanele ufunde bese wena uyikhonzela umdali. Akusho ukuthi phenduka umlandeli waloyo thisha. Kuyakhulunywa-ke ngama-role models. Siyawathola-ke ey'ntweni ey'ningi ama-role models. Khona good na bad. Bonke banabalandeli. Kuzigebengu zinabalandeli. Abamabhizinisi banabalandeli. Kodwa kahle hle ngisakuhlukanisela ukuthi umuntu kuyena wenza into ngqo. Akenzi njengabalandeli bakhe. Abalandeli bakhe bangama-copycats wakhe. Uma ngabhekisisa khona manje ebholeni kunabalandeli, kuyipolitiki kunabalandeli, enkolweni kunabalandeli. Uhlala uyihlaziye nawe uyibuke le nto le. Ngifundile amabhuku amaningi ngathola ukuthi amabhuku lana abhalwe abalandeli, awabhalwanga ngizothini, ibona impela laba befundisa izinto. Ekubhaleni nje kokuqala kubhala umlandeli. Umlandeli unezinto esezihamba ngokucabanga kwakhe noma ngokuy'fiso zakhe. Yebo uyamazi lo munye amlandelayo ukuthi wayenza nje nje, kodwa ayipheleli into yakhe ngoba uqala ukumazi esemlandela. Akamazi engakamlandeli ukuthi ngingakamlandeli lo muntu kwakunjinje. Esikhathini esiningi waziwa uzalo lakubo loyo muntu. Umlandeli-ke obhala ngalowo muntu ufike naye ngithi uthole lo muntu eseqhakaze njengembali. Uzothatha la imbali isiqhakazile khona isiyinhle. Akazi la imbali iyayisisemhlabathini i-seed yayo, kusho ukuthi imbewu yayo, kuphume i-stem sayo, ikhule ize iqhakaza. Asengabhala lokhu nalokhu akuthola lapha, kodwa akanalazo oluphelele ngalokho. Yiko ngithi uyanonga okwakhe phezu kwalokho akuzwa ngaleyo mbali, ngoba kuba loyo muntu azange abe imbali ngabe abamlandeli. Baningi abantu abasaliwe zini abalandelwa ngoba abazange babe zimbali. Manje-ke nalapho-ke uma sengikhuluma ngezimbali, kuyangithi mina qaphela sekubhalwa abalandeli ngoba kuba nokwabo abakufakayo abalandeli. Kuzo zonke izinto ezinabalandeli kunokwabo okubonayo ukuthi noma umuntu ebhala la angiboni ukuthi uBuddha wayengasho kanje, kodwa ngoba kubhala abalandeli bese yabona ukuthi oh, umlandeli kaBuddha ose-ede lokhu, umlandeli kaJesu ose-ede lokhu, umlandeli kanoma ubani.
kanoma ubani, baningi kakhulu ngeke ngibaqede futhi angibazi bonke abantu abenza ukuthi kukhonze umdali. Nogogo wami wayenabalandeli bakhe. Ogogo bami babenabalandeli babo, baningi abantu ababenabalandeli. Iyahamba-ke lento yabalandeli igcine isishubile isinje ngepolitiki noma njengesokha. Abalandela lo sebezowa manje abavikeli balo muntu bamlandelayo. Naqala nababa vikeli balowo muntu seliphumile kamdala. Lo muntu akashongo ukuthi enimlandelayo novikela yena. Hayi sesivikela igama lamaHumed, hayi sivikela igama likaJesu Kristu, sivikela igama Isaiah Shembe nabanye. Uma uyibuza ngempela wesaba umdali uthi lo abamlandelayo wathi babovikela igama lakhe, izinto-ke zenziwa abalandeli lokho. Bese kuba amaqembu ngenxa abalandeli, nomfundisi nebandla lakhe unabalandeli bakhe bazovikela igama lamfundisi wabo, the pastor yabo. In all religions kwenzeka njalo, bese ama-religions edivayideka phakathi. Uthola ukuthi sekhona Christian Orthodox, khona i-charismatic, kukhona leli njengelamaroma, nami ngisengawakhohlwa wonke, ahlukene nje ama-Christianity. Akusesiya ama-Christians one Yehoshua. Naye uYehoshua kuwona lama-Christians as only 2 years ngaye, angazi nge-18 years yakhe ngasikhathi eseseKishmeya nakoPersia. Abazi ngalokho, yingakho bafunise kuyimbali. Kunama-side abangazi lutho ngawo, njengawo wonke umlandeli. Awumazi umuntu ojimayo kwi-Pirates noma kwi-Chiefs kuthi ujima kangakhi ngelanga, ujima kanjani, umbone esedlala ibhola. Awuyi kwi-camp umbuke ejima. Engisho ukuthi laba bantu nangenabo zonke izikhathi. Yebo, lokho siyazama phela ukuthi kulondwa umlando, kodwa umlando uyibhali, ubhalwa umuntu. Umuntu mebhala umlando uyaku-edo kwakhe njalo nje, khona oku-ediwe lapho ukuthi kufaka inongwanyenyana. Engiphawulisa ngako lapho ukuthi khetha obonayo ukuthi lokhu kwakufanele ngampela ukuthi kube amazwi omuntu osaba umdala, noma lana sengamazwi wabalandeli. Ake ngibeke njengale, ngizohlukanisa ngento ezimbili. Ubheke ku-Christianity, uthi umethi uYoshua obizwa ngoKristu, phela uyazi nasebholeni umuntu othola iy'thakazelo. Let me accept it ukuthi leli gama ethi Jesus isekuyithakazelo nje zabalandeli kumlandeli abamlandelayo, ngoba ngempela alikho lelo gama lithi nje uma useqiniseni ngeqiniso lodwa ngokuzalwa kwakhe abazali bakhe uMaria noJosefa. Ngiyazizwa iy'nongo, iy'thako zabalandeli, yonke lento abayishayo bathi uzalwa umdali wakhuleliswa umoya. Ngithe lokho izinto ezifakwa ngabalandeli. Zama ukuthi nawe njengomuntu uyihluke into, ubuze cha la umbhali-ke lo wayesebhala lokhu, wayengeke umuntu osaba umdala asho kanje. Kukhona futhi okubonayo ukuthi ngempela lowo muntu wayemsaba umdala, amazwi akhe uyaweza ukuthi cha la kunokwesaba umdala. Umuntu osaba umdala uhlonipha yonke indalo kamdala. Ake ngibeke njengokuthi nje umithi thethelela abakonayo njengoba nawe uthanda ukuthi uthethelelwe. Angifuni ukuyibeka kakhulu ngale ndlela abayibeka ngayo eBhayibhelini ukuthi thethelela abakonayo ukuze nawe uNkulunkulu akuthethelele. Ithi ukuxaka, ngoba akekho ongakhuluma nomdali mabethi uNkulunkulu bathathi ngathi bakhuluma nomdali. Ngiyakubeke-ke mina ngithi
Thethelela abakonileyo la ungakhona khona ukubathethelela, ngoba nawe mawonile uyathanda ukuthi uthethelelwe. Ongakubeka ngafishane ukuthi yenza kwabanye njengalokhu ungathanza ukuthi kwenziwe kuwe. Ngiyama lapho, angiqhubeki kakhulu nokuningi nanomthandazo babuthi asizulwini ithethelela izono zethu. Izinto zabalandeli kakhulu uma uzizwa ezinye lapho mase bethi ungasingenisi emalingweni, sengathithi bafakwa umdali emalingweni. Lokho kubiza ngenhlamba nokungesaba inkosi. Ngithi cha, uYoshua noma sebemthakazela bethi uJesus Christ, ngangekho, ngangakazalwa, ngakabiphi, angikholwa ukuthi into enjalo wayengayisho. Uma ngibheka futhi ngathi nesizwe uhlanga la kwethu lamaZulu kwakuyinto engakabi bikho, ngoba phela siyazi ukuthi uZulu ozabe uZulu nje kungesibongo sabantu bakwaZulu, kakhulukazi uqala naye ukuba liflower ngelembe uShaka. Masiya kwezinye izizwe naye uZulu uyisizwe esincane kunezinye izizwe ezibalale ku 15,000 BC. Okay, ngokubala kwabo, kodwa abantu abamnyama mabebala futhi bona base bekhona eAfrika. Well, nama scientists engathi inzala abantu ise-Afrika. Angilwili ngalokho, sonke sizidala sikaMdali, noma uluza imeleni yakho noma uyiluzanga, uyisidala sikaMdali. Kodwa lokuthi bese kuthiwa khona abakhethiwe ababengekho ngisho kuqala indalo, njengo-Abraham wayengekho. Uma ubheka uNkulunkulu wamashasi, u-Abraham angakabikho ngisho ukuba bikho-ke nje, kusho ukuthi u-Israyeli ama-Muslim ayengakabi bikho, ngoba phela wayengakaganwa oSara noHagari noKenturi, naye futhi engakazalwa wawusukhona umhlaba kaMdali. KwaMose engakabi bikho. Bese yabona okunye la bakhanda nje ukuthi silandele oyisemkhulu babengathithi bakhethiwe, babusisiwe, bakhuluma noMdali. Ngisaphika namanje, nakusasa ngiyobe ngiphika, nakwelaba phansi ngiyobe ngiphika. Akunamuntu, akunadlozi ongakhuluma noMdali nowakwabona uMdali. Amanga amaningi aqala lapho-ke kubalandeli, bese kuba nabaprofeti asebexoxa noMdali. Uyabona-ke lo umbhedo, indukiso. Umethi nje umuntu ukhuluma noNkulunkulu, uyabheda loyo muntu, uyakudukisa. Uqamba nje amanga wakho, uvovo liyakhipha lowo muntu, kodwa likhipha izinto ezisenqondweni yakhe. Akekho ongakhuluma noMdali kule nako labaphansi. Umsana wenkosi ubephezu kwabayisabayo kule nako labaphansi. Lo dumo kube ukaMdali kuphela kuzo zonke izidalwa zikaMdali. Lamabhuku kabhala balandela ukuthi umprofeti wabo wayekhuluma noMdali, babhale ngisho ingxoxo ukuthi uNkulunkulu wathi kumprofeti, umprofeti wathi kuMdali. Vala izindlebe zakho, ngoba useqalile ukufaka amanga wakhe. Uyaqala uyakudukisa. Musa ufika kwelaba phansi usuhlangana namaqiniso, neqiniso lodwa ngokwendalo ngokaMdali, ila uyophaphama khona ukuthi ubuphupha. Yonke lento uthi uyofika ubona uMdali uyezulwini noma uyolala uvuke ngosuku lamacelongo, iphupho elibi lamanga elikhandwe ababhuku wabalandeli balabo bantu. Ngibuye futhi ngize kule ndaba kaMahomet. Noma ungamlandela noma ungemlandela, kodwa hayi, mase kuya kwelikaMdali, akaze umbulali amukeleke ukuthi loyo wesaba uMdali. Ngiyaphika impela abantu abababa, ngithi cha, angikuboni-ke nje kwaMahomet esaba uMdali. Ngibona ngathi istory nje esabhala abalandeli baleyo war general enguMahomet. Bheka izimpi zakhe, athekha abantu, ethatha ngenkani into zabantu, bekubizwa ngokuthi ibhonti,
bathathe abafazi babantu abababulele. Kuyi-rape lento le, ukudlwengula lento ababeyenza. Qhathanisa-ke manje ukubona ukuthi kukhona ukudlwengula yini okwenziwa uYoshua enithi uJesu na? Zikhona izimpi ayey'phaka abulala abantu na? Ngaleyo ndlela uma uza kuYoshua noBuddha noSai Baba, la nami ngiyahlunga ngithi la kodwa kukhona engubona kuyiqiniso. Any murderer, even u-Abraham ngokwakhe wayeyimurderer. Angimukeli nje, akekho osaba umdala ngalokho. Ngokubulala abantu, lowo muntu vele aveza ukuthi akazi lutho ukuthi kwenzakalani kwelapha phansi. Uma ungalalelisisa kahle ubheke nokababu Isaya uShembe, angikhumbuli ebulala abantu ephaka impi. Lokho kungokwama-war generals, aboShaka, aboCaesar, aboConstantina, abo-Alexander the Great. No, angivumi. Labo kwangabantu abafisa nje ukuthi bakhule badlondlobale, badle amazwe amaningi abekubo, badle izinto zabantu bonke naboMahumeda. Angivumi. Nawe zihlaziyele umuntu ubhekisisa ukuthi la ngempela khona yile likaMdali, ngoba elikaMdali abantu abasaba umdala abakaze baba babulala, bachitha igazi ngokuthi bathi thina sibusisiwe, isizwe sakithi singcwele, sikhethiwe, asibulala abanye abantu. Ngisho amaJuda ngokwawo. Lokho akwenze Kenana noJoshua, ngiyaphila, akusiko kaMdali. Futhi mangibuka lento leni isuka kuwaMashasi, ufuna nawo aMashasi uNkulunkulu wawo nguJehova ayengababulali, ngoba vele basho ukuthi aMashasi ayengamasela futhi, njengoba no-Israyeli esentshontsha izwe labantu-ke Kenani efike ebulala abantu esebayibhonti, abafazi, inkomo nelizwe. Phela into abayidlile bayibiza ngokuthi ibhonti. Umuntu uyabhekisisa namaKristu ahamba kulowo mzila. Uthi uyabheka nama-Muslim ahamba kulawo mzila. Uyamangaza ukuthi uma usufika kokababu Isaya uShembe, azange uShembe kuze kube khona lo, kodwa abalandeli uShembe, angazi wona amaNazaretha asezihlukene kangaka, abuyisana inkantolo, ayalwa, ayaqinyana wodwa, awezwana, ayethukana. Uvele ubone ukuthi alisekho nje likaMdala kuwo wonke lamaNazaretha, elikaMdala likhona. Yizinto ezenzeka kubalandeli-ke lezo. Baba njalo bagcine beqinyana, be-pirates, beqinyana nabe-chiefs, even nabepolitiki. I-EFF isiqinyana ne-ANC, nenkathi isiqinyana ne-ANC. Political parties ngoba anabalandeli. Abalandeli ngaso sonke isikhathi into yakhona ukuvikela umholi wabo. Ngithe la mangibuka lo mama uXaluva sebemdumela-ke amaKristu athi ayidefenda yona iChristianity, abiza lento yabo ukuba balandeli ngokuthi i-holiness. Ngabona ukuthi yabona-ke la alikho nje likaMdala, ngoba umuntu uyabheka abathi bamlandele, wathi umuntu uma ekushaya lesihlathi munike lesi, uma ehamba nawe imayela elilodwa hamba naye amamayela amabili. Izinto ebese beyikhipha ngomama Xaluva ziyakhombisa nje ukuthi laba ngabalandeli nje bakaKristu, nabo abathatha amanye amabhuku abalandeli bawafunda njengalo iBhayibheli. iBhayibheli lishintshe kaningi ngenxa yabalandeli, kwaze kwaba namakhansele maningi enziwa. Enye eyaziwa kakhulu ikhansela yaseNicaea, lapho uPope Sylvester noConstantine bathi ongalandeli iChristianity akafe. Uma uyifunde kahle lento uzoyazi. Phela Empire Constantine wathi death to the heretics.
angalandeli iChristianity because inkolo ye-Roman Empire iChristianity. Mangakhumbula kahle noma phela ngiphethe incwadi manje kodwa lapha ngivezela isithombe ngiphethe incwadi. Kwakungu 325 AD. Engisho ukuthi ke indaba yolandeli niyayibona. Naye nje wayese umlandeli onepolitiki yakhe yokuthi amaRoma abetha, the Romans were great and all that. So uyayithola leyo nto kubaJuda becabanga ukuthi ba great. Cha, sizidala zikaMdali nje sonke siphila ngokudla, i-oxygen namanzi. Kodwa-ke lokho okuningi esizenzela kona kuze kusifakele noshukela nani bese uthi ayi uphila soft. Nazi izindlu lezi ungakhanda kube ubukheze nani. Ngiyangibiza mina ukuthi ama-cage wethu. Khona owakhe i-cage elihle nowakhe i-cage enjani ahlala kulo avikeleke emvuleni nani. Ngempela these are just cages wethu ngoba indala zange izisidale nawo. Sizakhela thina abantu. Ngakho-ke ikhanda lami lizukuduma ukuthi nhloboni ye-cage engilakhile engihlala kuyo. I-stairs sine-basement yini. Okukhulu ukuthi ngisaba umdali. Ngingaswele kokudla. Indawo yokuhlala. Yebo nokokwembatha. Kodwa akudalwanga kunokokwembatha. Welikhohlwa-ke nenganekwane kaMoses yokuthi uNkulunkulu washuka izikhumba wambathisa uAdam noEva. uNkulunkulu ababembona loyo. Hayi umdali. Waphinda wabatshalela. Yabona waphinda waxoxa nenyoka engazi ukuthi leyo nyoka yayikhuluma yiphi i-language. Nangayiphenyela nje ufunda incwadi eziningi nami ngiyifundile futhi ziyangibhora ngoba zinamanga ngabaphansi nomdali. Ngizokubekela nje amanye amanga asobala. Baningi bathi hayi cha umqambi wendlela wathi asifuneki isangoma esingaphumanga nenhlwathi emanzini. Cha asifuneki phela eNazaretha. Umuthi yamuzi ukuthi yini isangoma akakwazi ukudifinela ngempela ukuthi yini isangoma. Kodwa uphethe uzokhuluma ngezangoma. Uyafana nalo eGnima wakhona. Hayi benabalandeli. Goqoqo kwenzakalani kubalandeli. Isijikile inkunzi malaka eGnima. Ake sisithola imoto phela. Abaphoxeka abalandeli abaningi sebeshise nengubo zabo nempahla zabo. Khawula ukuba umlandeli wamaqili. Ngoba azokurobha imali yakho. Unikele ngemali kuwo, uthi unikelela uNkulunkulu ongena account ingeyomfundiso oyiqile wondla ivila lendoda noma lomfazi elihambe liyosuthisa umndeni walo ngemali yakho. Kodwa-ke mntaka baba kukuyikhethela. Uma uthanda ukubalandela uzibalandele nangemali yakho. Baningi sebevela sebekhala seberojwe wopastor seberejwe wopastor. Yabona lento indala kakhulu kabi. Ngafi nje religion la eSouth Africa. Ngoba religion eSouth Africa into yayizolo nayo. Ufika kwabamhlophe bafika nale religion. Kodwa senasibetha ngereligion. KunamaRoma nibhalele eBhayibhelini lifundayo oSaint Jerome, oSaint Cyprian, oSaint Augustine, kwangena ngisho nama-king nama-queen kubhalwa leBhayibheli. Wena ungasho ukuthandayo uma uzongitshela ukuthi hayi manje i-Ethiopian Bible yayingcono ngempela ungasho ukuthi umuphi umpostoli wase-Ethiopia owayehamba engumlandeli kaYoshua na? Angithi kwasabona base-Ethiopia bafundiswe abapostoli ekubhalwe kuthiwa babehamba noJesu. Nginika igama lodwa nje umpostoli oyi-1 wase-Ethiopia kulo nithi 12 apostles kaYoshua. Angilazi mhlawumbe ngiyabheda kodwa mina cha angikwazi lokho. Yebo bayiphethe lezo incwadi namaJuda abaleka esebaleka lamaRoma abizwa ngokuthi ama-Fallacious ahamba aya e-Ethiopia.
Kodwa-ke ungeke usho ukuthi labo babaleki babhale okoko ku-right ngabo. Kwafanele babhale enye into egxeka izitha zabo, amaRoma. NamaRoma azobhala into egxeka igqila zawo, amaJuda. So leyo ncwadi just wobbling, zonke the wobbling. Yikho ngithi lezi ncwadi lezi asingcwele, zingcolile, zine-influence yabantu yobuhlungu babenzeka kubo ngaleso sikhathi. Kwafanele babhale noku-wrong ngamaRoma. Okunye sekungamanga bewaqambela nawo amaRoma. Kanti nawo amaRoma abhala ngepride yawo yokuthi sibehlulile laba bayizigqila zethu. Ungakhohlwa nawo amaJuda ngokwawo ebulala izizwe zaseKhenana ayebhala ngepride yawo ukuthi akhethiwe, kanti izojika guququ bese nawe ezohlulwa amaRoma. AmaRoma aphinde sona leso phatha aphinda hlulwa futhi amaMuslim, aphinda sona leso. Iyiphi incwadi right kulabantu? Iyiphi? Angiyazi futhi angiyiboni, ayikazi yaba khona. Namhlanje niyazondana. Mina ngiLutheri, mina ngiSheshu, mina ngiRoma, mina ngumNazaretha, mina nguthi nokuthi, mina nguthi nokuthi, mina ngicharismatic. Yabona into eseniyenzile, inyonge babayo. Kodwa belilonithi uyedwa uNkulunkulu, yethi niyazi onkulunkulu baningi. Nizembulu, nibuye benamanga nina ngokwenu makholwa ndini. Uma nithi nilandela uNkulunkulu ka-Abraham, uJehova wayeUnkulunkulu wamashasi engakabikho no-Abraham wenu. U-Abraham wayenonkulunkulu oyedwa. AmaJuda anomunye uNkulunkulu. AmaRoma anomunye uNkulunkulu. AmaMuslim anomunye uNkulunkulu. Kulezi nje 3 Abrahamic religions bangakho uNkulunkulu. 3. Akusu uJehova ngaso sonke isikhathi. Ngingasabalike kulamasonto wabopastor, amaZayon, nani ama-charismatic. Hayi, yabona lapho kaye sokuqhudelana nje ukuthi abantu abangilandelayo banginezimali engakanani, ngirish kanganani. Konke nonala wonke man. Hey, noma ngingabala amagama abantu noma ngiyawabala maningi kakhulu ngize nama ngiwazi, oHanyane, hey, oSt John's. Kuningi ukuthi ikhanda lami alikwazi konke. Nini eSouth Africa niyawazi amasonto akhona eSouth Africa. Omboro amanye aregistiwe, amanye awaregistanga, amanye ama-foreigners. Hey, asuka le emazweni awazodlala ngani la. Kodwa nithi nomoya ongcwele. Afika umuntu anqola eshiye kubo le Ghana o Uganda o Nigeria. Kunabantu abaningi abagulayo weze South Africa. Uzeleni imali yenu? Ngokuthi niyathanda babalandeli namba abanye omotos bahambe sebe rape ingane le, bahamba nezimali. Khona nomunye umzalwane naye wabaleka, abanye bahleli nje manje ngangixoxa nabayeka wabaleka na 99 million. Nangomunye wahamba lapha usephinde wabuye uBushiri. Bakhona bakhala ngoBushiri ukuthi wenza into wrong. Khona no, uBushiri wethu hands off our pastor. uTB Joshua wenze njani? Kungasibona kuphela, nala eSouth Africa bayinqwaba imgulukudu efuna ukulandelwa, kanti ifuna nina nizothela imali kuyo. Kodwa wemntaka baba, imali yakho isebenze wena. Abanye bahola ipension yabo. Ngeke ngikuvimbele ukuthi unganiki lo mgulukudu othi kuwe uze nezwi lenkosi. Akekho okhuluma nomdali kuleli nako lapha phansi. Nazo zonke incwadi ezibhaliwe kuthiwa umdali wathi zinamanga ngabaphansi nomdali. Ayikho incwadi engcwele, zincwadi ezingcolile zonke lezi. Okube zingcwele
ngabe phela akhona so-dispoke kuma-paranormal investigators baningi abayibonile iy'poko futhi abantu ngababahlushwa abaphansi. Ngiyezwa nje bethi the Sangoma ring kusho uMainier T. The Sangoma ring into everi lo yezangoma. Manje ke bona ke bakubiza ngokuthini lokuba abalandeli? Is the balandela ring. Ibizwa ngani lento? Balandela ring. Ngiyacabanga nonke nina ngamaKristu ngoka Mr T. Izangoma is the ngoma ring. Then nina yini balandela ring. Angazi ningambuza naye Mr T. Anqeni. Ayilalele futhi naye lokho. Ngisho nje futhi lento angixolisi. Ngoba uqala ukukhuluma ngento angayazi ngomngoma. Akazi ngisho kuthini ubungoma. Akazi ngisho kuncu njengoba engasifuthi nokuncu ngoYoshua. Akazi lutho ngoYoshua eseKishmeya. Akazi ngolutho ngoYoshua efunda ama-Vedas. Akazi lutho ngoYoshua efunda incwadi zama-Buddhist. Wazi nje lokho the balandela ring okubhalwe amaRoma naloko kunye kucaphuna kuma-Ethiopians. Well, yena ke uyipure mlandela ring. Nje ubona benza isangoma ring nawe umlandela ring. Awazi lutho ngobungoma. Baningi abahambe ekhule ngomngoma. Manje umngoma ukuthi you know nothing. Uma ungakazi ukuthi kwelaba phansi akekho umuntu olele olinda usuku lwamacilongo amabhophopa azoshaya uJehova noma azoshaya uAlla. Awazi lutho ngelaba phansi. Udukuze eswini senyathi. Uhluleka ngisho ukubona ama-paranormals. Uhluleka ngisho ukuthi uthenge camera uhamba ushuthe ngisho emathuneni noma ey'ndaweni lapho kwenzeka khona ama-car accident ubone ukuthi akekho umuntu olele. It's because nina ningabalandela rings. Kodwa nithi ningama-defenders of Christ. Anazi ukuthi kwayena le gama Jesus Christ into nje inikezwa amaRoma lokho. Akakaze uMaria wazalwa umntwana wambiza ngokuthi uJesus Christ. Futhi azange akhuleliswe umoya. Wakhuleliswa indoda yakhe uJosefa. Unanabanye abantwana agcini ngoJesu kuphela. Ake siyekeni ububulu nobuhatha. Ubufakazi buphambi kwenu kodwa niyaphika. Nisindisiwe. Nihlanjululiwe ngegazi. Bangakho abasejele ababekhuluma njengani. Bangena kanjani emajele izono zabo zathethelwa ngegazi. Ninamanga njengoba ningazi lutho futhi ngobungoma. Niyahluleka ukuhlanganisa wesangoma nomthakathi nina. Anazi ukuthi yini sangoma, anazi ukuthi yini umthakathi. Anazi futhi ukuthi yini umuntu othwele. Njengoba iningi leli lithwele, niyakubo labasebenzisa imithi, nithwale abantu nibenze impaka zenu zokuletha imali. Lokho niyakwazi niyakwenza. Ngaphandle ukuthi inuka amakhwapha, ithi uma usuguqa usuthi uyakhuleka ngempela, ubuze unembeza wakho ukuthi uneqiniso lodwa yini ukuthi usaba umdala noma ufuna abantu abaningi obathwalele ukuthi balethe imali la. Phela bese wena uba rich. Zibuzeni ngoqiniso hayi ngenxa yami, hayi ngenxa yabalandeli benu, hayi ngenxa yamaBhayibheli, ngenxa yeli kaMdala, weyidala sikaMdala. Nonke nilabo pastor, ningazenze ngathi ngcono la. Nikhohlakele. Ani-rape yini? Nikhohlakele. Uma kungeza abantu baletha imali, akekho uNkulunkulu enimkhonzayo. uNkulunkulu ukhona kini. I-measurement eni-measure ngayo imali. Yona le Bhayibheli leni elithi impande yesono. Ukuthi nina nithanda isono okudlula nawo wonke umuntu nize nisikoleke endlini eniyibiza ngokuthi indlu engcwele, a place of holiness kaJehova. Nikhohlakele.
Anilifundi leli Bible lini. You are just abalandela rings. Yingakho ngiyami ngithi ningabalandela ring. Ani understand into enisho. Kwehlukile ukwesaba umdali ekubeni ube umlandeli. Sekuwese uma umlandeli okhohlakele ohamba yothwala bese uthizi lenkosi kanti izilwane zakho zokuthi uzonikezwe imali. Wesikhohlakala ndini. Ungasikhohlisa thina abantu esiphilayo. Ukhumbula into eyodwa. Awusoze wakhohlisa amadlozi akwethu namadlozi akweminye imizi. Awusoze nje wambona umdali, awusoze wakhohlisa umdali. Lokho kungukugula. Ngikubiza ngokuthi ngukugula. Wayiqinisile uXaluva umethi hayi labo bantu abavile bathathwe basiwe esibhedlela seyinhlanya ngoba bayahlanya. Amangobuhlanya lokhu ukuthi ukwazi ukukhuluma nomdala. Futhi amangobuhlanya ukuthi umdala unembango engusathane. Amangobuhlanya nithi fana axolise kini. Mina soze ngaxolisa kini. Ngixolisela amangobuhlanya benu. Akekho wazi umdala. Akho Bible engcwele la. Incwadi engcolile lezi. Manje fanele sinisabe ngoba nina the defenders of holiness. There is no holiness. Uyedwa ongcwele nothembekile umdala ongakazi wabona umuntu kuleni nakulapha phansi. Umsaba wenkosi kube phezulu kwabayisabayo kuleni nakulapha phansi. Lokhu ngisho angixolisi futhi. Senifuna zoxolisa manje kube yilokho nalo xolisani nina. Yini nina nihluleka ukuthi nixolise ngabantu ababulawa kukhanda lezinkolo zenu. Lezinkolo zenu zasekelwa phezulu kwegazi labantu abangenacala. Babulawa. Nithini ngalezo zidala zikaMdala? Nithi lezo zidala zikaMdala zihleli zilinde usuku lamacilongo zizoyaphike ngoba zabulawa ibulawe lezinkolo zenu. Zizoya esihogweni. Isihogo samanga wenu esila enqondweni yenu. Wathini uyoshiwa ngesihogo? Wathi into esenqondweni yenu ninamanga. Wathini uyoshiwa ngozulu? Wathi into esenqondweni yenu ninamanga. Abalobi banibhalela okunye. Uhlezi kwesobunene sikayise. Nani ngokwenza ibuzeni. Yini ningake nibona abazali benu noma abafundisi benu benihola belele belinda usuku lecilongo? uAbraham wakhuluma kanjani noLazarus nesicebi eHades? Kusho ukuthi abeni abazolala, ababaJuda balalanga. Abosanta bonke laba amaRoma akhuluma ngabo, yini bangalelo santa? Isimanga lesi. Ngisho noma kube thitha peace be to the prophet. Izozwa kanjani iProphet uthi peace be to the prophet, iProphet ilele. Bana baba ke siyekeni ubuhatha namanga. Well, noma ke ngangizonda, angisebenzeli ukuzondwa, angisebenzeli ukuthandwa, angifuni kuba nabalandeli. Ngivusa labo okusele kancane nje ukuthi bayibone lento ukuthi ngamanga. Okusele kancane baningi asebevunguza ngayo. Yingakho 1983 ngathatha le ncwadi ngayishisa ngabonga kumdala entabeni yasezivuno Phongola. Kumanje ngibona abantu beshisa amaBhayibheli kanti nobathini Luther balishisa. Namamuslim ashisa amaBhayibheli kanti ngibonile futhi eIran ingane eshisa amaHijaz ishisa nawo amaQuran kaningi kwawo namaQuran eshisa. Kanti nazi incwadi zeJudaism bonke ababehlathela iJerusalem babeyishisa. Kakhulu nje iKabhala babengifuna kuyibona. Iyephi ke ngcwele? Lezi ebuye qhamuka amalangabi sekulwa abalandeli baleli bhuku bashisa amabhuku alaba nalaba bashisa walaba besidumelana phezulu. Kufe imphefumulo engangene lapho engenacala. Vele lenkolo zenu nayikhanda ngenkohlakalo ngokubulala izidalwa zikaMdala izingenacala kini. Nikhanda lezinkolo ezikhohlakene nithi ubungcwele kanti inkohlakalo. Uma lezinkolo mina nginamanga. Ngicela bonke abaphansi. Xola kancane. Okay.
bengifuna ipermission yaloko bengizokusho, kodwa kunezinto engiyangivuma ukuthi ngingazisho, hayi ngoba ziyimfihlo, ziyabe ngathi ziqalekisa abantu. Ngase ngibuza ipermission ngoba ngizwile ngathi akufanele ngikusho lokho. Kodwa ngizolibeka-ke nje noma ngingaseze ukuqhubeka ngisho njengoba ngisho ukuthi laba babulawa yile inkolo nithini ngabo webantwana bakababa, nonke nina bey'nkolo ezahluma ngegazi labantu ababulawa bangenacala, nithini ngalabo bantu abafayo? Bakuphi njengamanje? Balele balinde usuku lamacilongo? Uma ukuthi nithatha ngaleyo ndlela ukuthi balinde usuku lamacilongo, malifika-ke lelo suku leni lamacilongo boyaphi? Ngoba babulawe yini? Boya esihogweni, bese lababulali abayini baye ezulwini. Ningahlala nalowo uNkulunkulu wenu, angigqisi qakala ngaye. Ngabakhonza labo uNkulunkulu bena ngigqisi qakala ngabo. Futhi ngiyacela idala zikaMdali eziphilayo kuthiwa ngakhuluma kakhulu ngabalele, zibheke lento abezwayo, ningagqizi iqakala ngale inkolo. Inkolo ezikhohlakele lezi. Ngisho amagazi abazali bethu achitheka khanda le inkolo. Emfone indlovu enesilonto, indlovu elala ekhanini, umbuyazo siqasa. Kanti kwayena uCetshwayo azaboshwa yesentelini yayisuke ngani? Imthe ephundliwe yasuka ngani? Akufanga abazali babazali bethi kulezo zimpi abantu bephoqo baba amakhola konke nama-Muslim abulala abantu abaningi abamnyama. Not ukuthi la ngizama kuba i-racist. I'm not a racist. Ngikhuluma inkohlakalo abayenza, babulala ama-Arab amanye kubo, baze babulala abelungu, baze babulala nabantu nabelungu, babulala abelungu bakubo, babulala ama-Arabu, babulala amaNdiya, babulala ama-China, babulala nabantu abamnyama bekhanda le-Christianity. NamaJuda abulala 7 nations eKenana ekhanda le-Judaism. Iyafana nje yonke lento. Ngoba umuntu uyahamba uya naku-Hinduism, uthola kune-caste system, ama-delete kudlalwa ngawo, namasundra. Lento nje ithi yakhandwa abantu yonke. Weyidala zamdali, yesabani umdali ngeqiniso neqiniso loda. Uma usaba umdali uyazi ukuthi umdali soze wambona. Zihloniphe, uhlonipha abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kumdali kuphela ngesizotha nenhlonipho. Nina esenithathene, eseniganene noma esenishadile, whatever nikubiza ngakho, fundani ukuhloniphana, nibe namaqiniso kinodwa, nondle nezingane zenu. Mangabe ikho khona ingane lapho kuthiwa ingane yesihlahla, esakuphi lesihlahla esihamba simithisa abantu? Angaze ngasibona. Mhlawumbe nina niyasazi ngoba ningamakholwa. Inhlamba nje le yokuthi umuntu ngoba nakusethathe lo makoti okholwayo osindisiwe, umakoti asayingena ingane yesihlahla. Uma le ndoda yakhe yamithisa omunye umuntu wesimame, wazala ingane, leyo ngane uyise wayo kuyisihlahla, nezakho-ke makoti wendandatho zingezesihlahla ngoba zonke zizalwa indoda eyodwa, zine-DNA yinye. Lokhu ngokweqiniso neqiniso loda, ngokwendalo, ngokukaMdali. Ingane zendoda yakho nale omunye intombazane wathola ingane endodeni yakho, kusho ukuthi yezesihlahla zonke lezo ngane, i-DNA yalowo baba kulowo muzi isihlahla. Yini ningaveli kumaqiniso? NeBhayibheli lithi uNkulunkulu uthi ingane yesihlahla ingangeni ethempeleni lakhe. Awu, ihlazo. Ake nifunde lamahlazo kule Bhayibhelini. Yazi lento lo isitshodo. Ivumela irape, kuthiwa ibhonti. Uyazi iyangibhora, yikho ngafuna ukufunda le incwadi. Ziyafana zonke lama-Abrahamic religions.
into nje yeyikhohlakala isitshodi isimunyu yingakho lokube babulalana kusukela nini namanje basabulalana bayabhombana nampa abanye bebebhombana bodwa singangene lapho abasePalestine. Angimazi ke upresident wethu uSontapi njoba manje ne soft spots ngakuma Muslim noma ebreaker ilaw engenawo ngomthetho eSouth Africa, no akawamukele yona. Yini mangabe emukela ukuthi ilaw ibreak eSouth Africa? Mukela zonke idala zikaMdali. Uyi-racism upresident wethu, une-racist. Khona ngabafuni la, wazi kahle, khona ngabafuni fanele babe nama-passport nani uzobeka i-condition. Condition is not the same. Bangaka abantu abavele endaweni ezilwayo even go Southern Sudan kodwa ngeke bamukelwe njengalama Palestine. Ziyawunuka inkukhu umbila ziyawusola ukuthi uSontapi ukhonzaphi. Kuyoba kancane kube lo muntu akaguqe Islam. Makunjalo uyasidayisa. Neboni laze labonakala ukuthi litete indoda. Hayi lokho ngisho nje futhi angixolisa impela ukuthi upresident cha ukhethwa nje lokho. Akakho umuntu ozale upresident. Kufika iminyaka aphuma abangabi upresident akasekho nendaba naye. Yeah, for some time being well uzobona ngirong ukuthi ngishukuwe kanjani kodwa kule baphansi yolazi iqiniso neqiniso lodwa ngeli kaMdali ukuthi isidalo nje sikaMdali njengazo zonke ezinye idala zikaMdali ezimnyama ezimhlophe. Yabona indaba ukuthi umuntu athola isikhundla bese iphakamisa kakhulu. Same thing yenzeke eNazareth kusukeleke nje umuntu kuthiwe usewuNkulunkulu. It's the same damn thing. UsewuNkulunkulu sefane kukhonzwe yena lapha eyofa khona amaqiniso neqiniso lodangweni kaMdali leyo baphambi kwakhe. Noma ngabe uthi ufisela mina ukuthi ngife kimi ukufa is a process of nature. Akekho ngeyikufa naturally. Noma ubulawa abantu noma kwenze njani ugcina ufile. Umuphi lona othenge ikufa uzobulala abanye abantu ungafa? Hayi man, no Muhammad bafa, nabo Abraham bafa, bonke futhi bafa. Even the war generals amakhulu asusa First World War and Second World War afa. Even uTrump ehleli kwi-high tech yasezweni uzoshona naye. It's just an ordinary human being. Ma ungashintshwa i-position, ungashintshwa imali, ungashintshwa i-certificate and acquired knowledge yabanye abantu yokuthi usurvive nje kulelizwe. Bese manje ngoba you acquire i-knowledge yokuthi ube ne-doctrine, then hayi so bigger than other human beings. No, lutho. Usadla, usaphuza amanzi, ubreathe oxygen. You're just a normal human being. Njengazo zonke idala zikaMdali. Uma uyimeda vele uzobabulala abantu, but when uzoyaphi yoyikhotha indololwane kwelapha phansi. Well, thoko njengakusho. Ngikhuluma nje iqiniso. Even umuntu abulala abantu abaninqina bonke ngokwemibhalo. Alexander the Great wayikhotha kwelapha phansi. Hawu baningi futhi nabaseParliament la benza inkinga zabo namasela uthola ukuthi nange sepoka buphi ubukhulu bakhe ukuba iMP. Niyapoka futhi nani njengazo zonke idala zikaMdali. Akekho umuntu oyovikelwa iposition ukuthi angapoki ngoba nangu umongameli wezwe noma manje unemali eningi uyi-trillionaire upoka nezimali zakho man. Okukhulu zihloniphe. Hlonipha abazali bakho namadlozi akwini, uguqe namahle kuMdali kuphela ngesizotha, inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa. Umuntu onjalo angeke azebe umbulali, umuntu onjalo angeke azebe umthakathi, umuntu onjalo angeke azathwale aqamba amanga ngegama likaJesu nelikaJehova.
Uma ukwazi ukuthi wena uzihloniphe, hlonipha abazali bakho, amadlozi akwenu, uguqe namahle kumdali kuphela ngezolo senhlonipho, kuningi ogcina uthola usukugwema. Uzugcina ungabisaba nawe umuntu othanda imali ngoba uyazi ukuthi awu lo kade kupokisa abaningi, impande yesono le. Uba nayo nje ukuthi ukwazi ukumaintain isystem yakho, umzimba wakho ukuthi udle. Akekho-ke nje noma ngabe une-atomic bomb, noma ngabe namabhomu biochemical warheads, noma ungaba nama-super hypersonic missiles, don't care a damn. Isidalwa sikamdali sazofa nawe. Ukufa is a process of nature. Akekho ngekufa, sibazala nje bayasidudula ukuthi sikhayele endleleni bese kuzosala bona. Uma ngabala how many generations bezala baqhele, igeneration entsha iphathe iqhele nayo kuzale enye. Phela uma wisdom ungakwazi ukubona lokho, ucabanga ukuthi iposition ekuyo isikwenza ube bigger kunendalo nomdali. You are wrong, my brother. You are wrong, my sister. Position, imali, ikhali, whatever you may name it, soze kwakwenza kwaba mkhulu kunendalo. Ngokukamdali ongaziwa umuntu kule ndawo lephansi. Zikhukhumeze. Pride comes before a fall. Ngiyabonga webantu bakababa. Sekuzwakele izinto umubi. Azwile amadlozini. Bazwile bonke abaphansi. Zizile idala zikamdali ezabulawa zingenacala emhlabeni wonke. Umsaba wenkosi uphezulu kwabayisabayo kulinda kwelaphansi. Lo dumo kuyoba olukamdali kuphela ongaziwa umuntu kuleli nakwelaphansi.